siyabonga ngegama lika Jesu. Ubani ongangawe nofana nawe, wena ungcwele uphakeme kakhulu. Igama lakho lihle, igama lakho lingcwele, igama lakho liyaphila. Wena uNkulunkulu wethu onamandla, wena ubaba wethu osezulwini, uyise unobubele, uyabala ingcwele, usifunda usigqokisa, yebo usijabulisa. Baba siyabonga ngegama lika Jesu waseNazaretha, sasikhona kule ndawo. uNkulunkulu wethu onamandla onke, siqonda into ethi akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho ongangawe nonjengawe. Angithi wena uNkulunkulu baba wethu onomusa, uwe uThixo wasezulwini, mikhalabasithahata, mikhathalabashanda basiyanda. We give you praise. We bless you, Lord. Oh Jesus. Thank you, Jesus. Lesindaba la nokuba siwa